Ngifike kahle wafakazi. Hey, i-Chiefs. Abafana. Hey Shem. Kodwa khona abafana. Laba. I-Chiefs. Ukuthi abokuthula noXoliko beshawa nje ngoba kunoma i-strikers zethu ziza ihlasela ifuna ukuzokora bedala. Thina singabe ukuthula nje noXolo. Khale nethi Besathule noXolo. ukuthula, wathi ukuthula noXolo udliwe. Hey. Muhle uShem. Manje ngifuna ukubona ukuthi bawazi ukugiya enajulu. Mana fakazi inkomelo ukuthi asiyitholi ngakho senzelele nje. Impofu phela le. Impofu. Ngoba iKaizer Chiefs impofana. Impofana. Yabona makuthiwa hamba ulanda inkomo edidimbala. Ingaba ubomvu nokumhlophe, ingaba ukumhlophe nokumnyama. Mayiyela ngakhona. Manje ke nayo le njoba impofu nje ayithi besenzela impofana. IKaizer Chiefs yazi yayinganakile nje izinto zayizenza zinciphe. Njengoba kuthiwa impofana, futhi impofu encane. Into encane le. Phinde kuthiwa abafana bokuthula noXolo. Kodwa manje abafana boba zinsizwa nini? Ngoba nje bakuzodlala nePirates kufuneka insizwa phela. Hayi ngaka abafana ifuna abantu abadala. Hayi ngaka abafana. Idabi ke le. Shukuyo wena ke manje. Inkinga manje abafana. Abafana bayake bawena nabafana bedlane nabantu abadala. Inkinga abafana. Yabo ukuthula noXolo. Ukuthi efazi le ha ungasheshi ulihambise Usuka wini. Asuka Iwini suka la kuwe. ungasheshi ulihambise. Kanjalo mina nganitshengisa ukuthi how liyasebenza. Singabheja la ukuthi ngaleli how le. Igame yabo yolandela. Le hayi ngisho igame idabi. Idabi nje. Idlule nje Chiefs ngo 2-1. Kati yakhula kati. Ngaleli how. Wenda uyafuna ukubona ukuthi how liyasebenza. Hayi. Uyafuna ukubona ukuthi Hayi angifuni. Melidliwe Chiefs. Ngithi mina. Melidliwe Chiefs. Mina uyafuna ukubona ukuthi how liyasebenza. Ngiyazi ukuthi liyasebenza. Ngitshela mina ukuthi ngaleli how mawufuna ukubona liyasebenza iChiefs izohlaba iPirates. Yini ingahlabi iSundowns izohlaba iPirates. Kanjani? Hawo, imele behlabane bodwa abagqoma amajozi ayelo. Ikabu yelo. Phela mina ibhola ngisupport Lingaqali ayiwini phansi uqala. Cha, mina ngiyakufakazela ukuthi ihawa lingahambi. Ngoba bazowena impela. Anifase usho kuyimpela fakazi nangobe semsho nje ngqo. Yamuthi mpanza. Muzo. Ayishe. Hayi madoda. Baba fakazi. Ndawo ezitha. Niyaphila kodwa. Uyaphila mbudlana njani kwethu? Hey, siyaphila nathi. uJehova muhle. Phela kade ngibuka ifixture lapha. Yani. YeCAF. Yini manje CAF? Le ndebe le yase-Afrika. Ya. Kuthiwa siqhathwe neSundowns. iPirates dlala Sundowns. Nama ngiyadla baqhathwa kanjani abantu bandawonye manje? Eli kanje. South African derby. Idabi yase-South Africa. Manje ngoba phela njengamanje bangenzi hawule Kaizer Chiefs ngilungisela iderby le Chiefs nePirates sekukhona iSouth African derby futhi. Ya, khona le balekile idabi manje yase-South Africa. Okushuthi ngamanye amazwi ufuna ngikhande nehawule Sundowns. Kufana nokuthi kubhekene iMadrid neBarcelona kuyi-UEFA. Ya. Yabo. Futhi iCAF fana ukuthi iUEFA yala eAfrica. Ya. Manje kushobile ke. Omkhaya sazobhekana nomkhaya. Mana ushuthi ufuna ngenze nehawule Sundowns ngoba nanti le Chiefs sengikhandile ele Pirates khona. Sefuna ngenze le Sundowns. Engabe loba njani ke le Sundowns isho loba bomvu. Le Sundowns ufuna lifake eframini lenzele nje isitsha lihlale khona ngoba angiboni phela khona umuntu ongagiya. Mhlawumbe kwiChiefs ukhona ongazama ukugiya. Le Sundowns bona ukuthi ifuna lakhelwe angazi indawo la izobekwa nje kwento ufebelibuke bese bambe background ngoba angiboni khona. Ikhona insizwa ke Sundowns. Sundowns angiboni phela hayi mhlawumbe ngokweyisa cha. Angiboni mfethu, angiboni. Leyo Mamelodi hayi angiboni. Kodwa phela sesingacinga phela ngoba kuthiwa nombila uphehla wonke esakeni kodwa hayi angiboni mfethu, angiboni. Ngoba nama supporters ayakhona la endaweni mangibuka nje nani nekhehla lama ngiboni konke elingayenza la. Ngazama mkhulu.
Awungazama. Ungazama. Ngagiye ngathi ngazama. Ngekuwe. Ngisoyi. Phela kuzobe kusestadium lapha abantu baningi. Mhlawumbe ungashaya phansi. Kodwa bafowethu ufuna senze uMatsephe bafowethu ihawu. Hayi lento zolungishilo ndaba bafowethu. Yabona lento uma ngulento ka TikTok iyasebenza wendaba ufuna lenkulumo ifike futhi uMatsephe ufuna menzele ihawu lwababa. Manje into eyinkinga akasebenzi akawusebenzisi nje uTikTok. Ufuna bemtshele indaba izifike kuyena. Yazi ufuna umenzele ihawulani mfethu. Khona inkonzo avela ayibize ngoDecember futhi eMoses Mabhida. La kusokhona kuyi-National Day of Prayer. National ebiza iy'nkonzo zonke. Ey'khona ezweni. Mfethu. Yabona mfethu uMatsephe mfethu bambala abantu abarish njengaye abakwazi ukukhumbula ukuthi ake sithandaze sibize uNkulunkulu. Cha lapho mfethu ngiyaxolisa ukusho lento bengiphethe yayo le Kaizer Chiefs ukuthi phela umuntu angakaze ngizwe ukuthi ubiza i-national prayer manje akangixolele. Ejam. Kodwa uMatsephe mfethu uyalideserve. Sizolakha ndaba next week. Samsomniki cha ngathi ngalelo house sesifuna ukuthi akabe ithiwa yini umuntu orish kunebillionaire. I-trillionaire. Ebe u-trillionaire ke. Ya, nebe u-trillionaire ngoba unoshembe. Noshembe lwababa. Kaizer Chiefs abafana bokuthula noxolo. Shembe. Impofana abantu. Ngane? Wena unogiyela iChiefs mfethu ngoba angiyiboni insizwa namanje kuzube manje ihawuzo eliqedile na. Ngisupport iChiefs. Cha nje just mfethu kubasiza mfethu hawo. Ngane mfethu. Kubasiza nje mfethu. Uswenzela. Badabukele mfethu abafana be. Awusithi icala. Babafana bokuthula noxolo. Impofana mfethu. Team njalo le kuyona Thinyane team. Ukuthi sizowina. Idliwa njalo le team le. Manje ncane uyafuna ngutshengise ukuthi khona indaba esehawini. Yebo. Yabona njengoba ngakhalela hawo. Yebo. Mina mase ngisho isikole njengoba ngilakha singenzeka leso sikole. Thani ngeke phela. Hayi. Thani ngeke. Singenzeka. 2-1 iyadlula iChiefs kwiParade. 2-1. Oh manje wena umsocross ePirates. Angicross ngenzela nibonke ihawu liyasebenza. Hayi into engiyalisebenza eminyangeni no wrong. 2-1. Thanini ngeke. Ngeke mina ngiyabheja. Uyaphika? Ngiyabheja. Okay, asilindeni umhla ka1. 2-1 iyawina izowina iChiefs. Iwiniswe ileli ihawu. Ngeke sishawe iChiefs ngeke. Ngane mfowethu indaba isehawini uZulu wadla amangisi ngehawu. Yabona lonto le. Kwakudala la. Lithi iBhayibheli lama akukho kusha. Okwake kwenzeka kuyokwenzeka futhi. Nokwaba khona kuyoba khona futhi. iBucks yona phela mfethu team ngempela la eMzansi kodwa ke ngifuna ukutshengisa abantu mina ukuthi njengoba uZulu wanqoba izizwe ngehawu. Ihawu liyasebenza. Kule derby le. Hayi ukuthi ngidayisa iBucks cha. Hayi asitayisa phela. Angidayisi. Ngifuna nibone. Yabona bengithi uyi-true fan kodwa manje ngiyakudeclare. Cha ngiyona ngifuna nibone ukuthi wendaba yabona umuntu dlala kami odlala ngeqembu lami. Wendaba yabona umuntu mayekuphikisa ethi mawuthi umtshati kulesa siziba kuneyingwenya. Ethi hayi azikho. Usho ukuthi azikho ingwenya. Wothi kuyena awufaka unyawo uyazi vele mayimluma unyawo ngekafi. Awufaka unyawo. Ngathi sifuna ukudla iligi kusamele sidle on Chiefs neSundowns. Cha phela iligi vele ke hayi uMagebhula uzoyithatha kanti ngakusho lokho. Phela ngikhuluma into besiyenzeka mfethu. Iligi vele iligi. Kodwa la ufuna abantu bebone ukuthi yini umsebenzi. Kodwa besinisi nehawu nje siyoyifika induku. Izolidla iBucks ngenxa nje yaleli hawu. Izovula ngaleli hawu iDerby yokuqala sebenehawu. Ngane ngathi uphelelwa amazi. Ngane. Abancane ngakho vele umntweni ngazana landiza bambu kwemuthi langa laze lashona. Baba zikhawuntana zasemgowalo dawo balomntu laba ebemkwaye. Ngane izodla iBucks lokho mfethu. Nami mfethu ngiyisupport kodwa ngifuna abantu bebone ukuthi ihawu liyasebenza. Ngifuna bebone ihawu. Hayi mina malume ngiyabheja. Hayi besanisenza itiye isingomsile le ndaba yangilambisa hayi ngeke. Uyabona nje ubuphuza itiye nje ukhomba ukuthi iyehla lento engisho ibheke enzalo. Hayi. Haleluya. Impofana.
Uqeda namhlanje ukukhuluma. Kuthiwa kwakhe le pirate. Nayi-ke nempofana manje. Kusashoda kuphelile. Yini eshodayo kuwala manje? Sadawane engekho. Semesakhe nesantana futhi. Awu. Futhi sowakha amathema kuphesela manje. Hayi fanele khandela amakhulu kuphela. Mamelodi. Shoda iMamelodi manje. Hayi makathola iMamelodi-ke. Sewumshuku. Bayazi abalandeli beChiefs-ke. Ade behlezi bekhuluma. Selifike. Nali-ke ihawu leChiefs. Phaka ngeqalo ngehawu ley'ngane. Qala ngabantu abadala. Qala nge-team enkulu. Kuze ngey'ngane. Kuze ngey'ngane. Shoda ezinye-ke iy'ngane-ke futhi. Vele phela i-Chiefs yazala kuqala kuneSundowns. Manje ingakho silandele nge-Chiefs. Yogcina ezinye iy'ngane. Ogcina ngelokhuzana ngeMamelodi. Sandawana. Nge-Sky. Mamelodi, Sundowns, Sky is the limit. Aphansi siqedile manje.